wethu wokwenza imizwa yokuzwa. Ngizonitshengisa ukuthi senza kanjani. Sizodinga amaqwembe awumbala, amaphepha amhlophe, izinduku ze-ice cream, ipensela, iglue, amapeni ambalabala nesikere. Asiqale ngokudweba ikhala ephepheni lethu elimhlophe. Ungalidweba noma ingayiphi indlela ikhala lakho. Lokho nje okuzokwenza ukuthi kube lula kuwena. Wena nje lidwebe libonakale ukuthi yikhala. Asidwebe ihlo manje. Uphinde futhi ulidwebe ngale ndlela ekugcinisayo wena. Khona abakwaziyo ukudweba kahle, kanti kukhona abangakwazi. Uma ungakwazi, kulungile nalokho. Zama nje ngendlela yakho. Masiqeda ihlo, sizodlulela kokunye. Sesidwebe ikhala, ihlo, ulwimi, indlebe kanye nesandla. Asifakeni imibala manje. Sizoqala ngekhala. Ngikhethe umbala onsundu ofana nesikhumba sami. Wena ungasebenzisa noma yimuphi umbala ozofana nesakho isikhumba. Ulwimi lami ngulenze laba umbala opink ngoba umbala walo unjalo. Izindebe zona ngizozenza zibe nsundu futhi. Ngizothatha imidwebo yethu ngiyinamathisele ngeglue kwibhodi eliwumbala. Namathisela phakathi nendawo kanje. I-flashcard lethu selizophelela. Sesizonamathisela induku ye-ice cream emuva kwe-flashcard. Sizothatha ipensela siqale sidwebe la kuzonamathela khona iglue bese siyayifaka kanje. Namathisela induku yakho bese uyacindezela ukuze inamathele kahle kanje. Nangoke ucraft wethu wemizwa yokuzwa uma ngabe usuphelele. Amehlo ukubona, izindlebe ukuzwa, ikhala ukuhogela, umlomo ukunambitha, isandla ukuthinta.